ukuthi uma ngokunikeza lesi silwane noma lesi sipoki ngithi hamba uyosebenza ngaso ekufeni kwakho nawe kuzofuneka ubuye uzosebenza uze la ekhaya uzongisebenzela. Ngibingelele kubalandeli bonke be-KZN podcast. Lo umbiza kayivuthu uDr Ntanzi ozinzela eThekwini. Namhlanje isihloko sethu noma itopic yethu sizokhuluma ngeipoki zemali. Noma ngako konke nje okwenziwa abantu egameni lemali noma befuna ukuthi baphumelele. Njengoba umuntu ke osehambile amazwe amaningi ngahlangana nezinto eziningi endlela abangazi nje kwi-social media baye bakubone ama-trip engeke ngiwathathe koGhana, Botswana, kuphi namazwe ngamazwe. Sizama ukufunda noma ukwazi kangcono ngezinto. Kwesinye isikhathi-ke lapha ey'pokini zemali ngeke ngithi komunye umuntu especially lento yenziwa kakhulu ilabantu abajwayele ukusebenzisa kakhulu indlela yokulapha yaseSwazini. Ilolo hlobo kakhulu indlela yokulapha yaseSwazini. Buka kakhulu indlela ekwenza ngayo eminyakeni yabo 2017 2018 ngengaba mningi khona engihambe ngakubuka kakhulu uma uthiwa uthatha isipoki semali sakhona kunokwenzeka ukuthi umelaphi uma ikwenzela lento uzokwenza isipoki semali bese kuba khona izinto abazifakayo lapho which is mina ngaba nequestion enkulu kakhulu mase kuthakwa lento siyikhanda sengibona kufakwa isivalo sengwenya isidlelo senhlwathi ngithi mina lento ifakelwani lezi because nganginalento yokuthi inhlwathi mawufaka isidlelo sayo mawufaka umuthi emntwini so which means lesi sidlelo sizowudla lo muthi umuntu mawumgcaba ngesidlelo sengwenya ngesivalo sengwenya lo muntu lo ayisekho into ophinda ingene kulo muntu ewumuthi so if lo muthi usumhlupha lo muntu uzophuma kanjani kuyena ngoba umuthi esizowufaka uzodlwela lesidlelo senhlwathi uvalwe lesivalo sengwenya ngithethe ngihlala phansi njengomuntu ohlezi enza ama-research mangiyabheka 90% wabantu abasuke bethathe lezi ipoki eSwazini uma beke baphupha bavuka ekugcineni uma uye enyangeni uyothatha isipoki asikho isipoki esesilwane. It's a fact asikho isipoki sesilwane nami ngiyinyanga nginayo emkhuba but asikho isipoki senja noma isipoki sebhubesi. Mina njengenyanga ngizakukhandela isipoki ngizafaka umuthi la phakathi. Lo muthi ngiwufaka igazi lenkukhu. Bese ngithi mina ufake ihamba ubeke ethuneni. The time wena lento uyibeke ethuneni unjengomuntu ofundisa lesi sigubhu lesi noma ongenisa umkhokho ekhaya. Number 1 it's effect mesikwazi lo ungenisa umkhokho ekhaya because awukwazi ngisho kuyongcwatshwa ekhaya. Ngesikhathi niyongcwaba manifika lapha emathuneni masenibuye kunamanzi abekwesangweni okugezana so that ningabuyi nomoya noma nethunzi nasemathuneni angithi. So umuntu makuthatha isinto number 1 ethamba efaya emathuneni nikhanda isipoki awusozwa la isipoki sakomunye umuzi. Lento mayifika la ekhaya izofika iwumuthi ifika isebenze loyo 3 to 4 months. After 4 months izobe seyishaya umuntu wala ekhaya ngoba izobe seyikunyezile izinto because yonke into is all about ukwenza ugaxele. Kufuneke wazi once wayiza imali la wayiphatha imali usuzoqala wena manje ungabi nankinga makuthiwa kushaye kumuntu then ngoba kuzofa umuntu la ekhaya uma efa lo muntu wala ekhaya sekuzoqala kuphambana umsamo. Umsamo thina ngokwendlu thina ngokwesinguni ngisho ningaphambiselana isandla impama ekhaya kuyicala lokho emadlozini elihamba lambe ligcine livuka kuthi alithethwe kuze kushwelezwa ngithi. So how much more mase wena la ekhaya sekunomuntu ofe ngawe leyo nto vele idlozi siyaliphambanisa kokuqala lokho. Okwesibili lesi sipoki wena sizokusebenzela kodwa omunye umuntu ngesimsebenzele ngoba yesakho lesi sipoki angithi. Number 2 kunesikhalazo la ekhaya esikhona ukuthi sekuzoqala kufa abantu ngesandla somunye umuntu la ekhaya ngenxa ukuthi uwena oqala umkhokha lo wakho wahamba olanda into yafika yabulala umuntu la ekhaya njoba isibulala umuntu lento la ekhaya isiyinsila ke futhi la ekhaya asisakwazi ukuyikhipha ngoba isinosithunzi la ekhaya.
So okuhamba uthola ukuthi lento igcina iziqeda abantu emndenini lesispoke sakho wasilanda. Omunye uthothi usephuphini asenamali. Kufa imoto, kugula ingane, kubhidlika umusi, kona yonke into beyofuna usiza kalithola usizo. Sibuyele back ngesikhathi lento beyithaka bayifaka in. Bayifaka indlelo senhlwathi, bayifaka isivalo sengwenya. Mawuthi uyamgcaba lo muntu lo uvalekile kuphuma lutho. Ugobelo wayithaka lento isikhathi efana izidlelo senhlwathi nesivalo sengwenya. Wayenzela ukuthi uma kukhona umuntu ofuna ukumphuphisa angaphuphi. But they know very well ukuthi into yabo ayiyona lifetime. So why befaka lezi zinto lezi? Into nabazathi in 5 years lo mina nginezinyanga eziningi engizaziyo ebekade sensana zokulomkhakha ezinye ngikhulele phambi kwazo ebezipowerful. And manje phela namhlanje izinto engekho. Mase mina sengithola ulwazi sengiyibuka lento sengihlala nabantu abazikani ukuthi lento ithawa kancane yabo ayisho lo wayekade evele kwaseqala nento ekanje. We understand? So mina ngeke ngithi mina kubantu abalashwa ubunyanga bukhulu. Njengoba ubukhulu ubunyanga mina njengoNtanzi ngeke ngigxeke wena ngoba ngithi notikoloshe. Ngeke ngigxeke wena ngoba ngithi nomkhovu ngoba ubunyanga bukhulu. Such as nalo nespoki naye ngimgxeki. But ngeke ngithi kumuntu wakithi njengoba ubunyanga bubukhulu awukwazi ukuthi ngokuhlala nenyanga eyodwa usuthatha isinqumo wena for umndeni wonke okokuqala lokho. Okwesibili awulenzi ngani uphenyo ngoba sihlezi nasibizwa umuntu usuke la wayeMozambique othatha isigubhu. Uma traffic isigubhu lesi sikhandwe ngomdliwa. Ukulapha ngoba kunezinto eziyimfihlo. Ukuphupha noma ukuqala kokuphela kwamandla zinyanga siyesizwa abantu bethi hey kwakhona inyanga enzima abososobala abobani. Mina nje inyanga zokutshela iqiniso. Ukuqala kokuphupha kwezinyanga kudala ukuphela kwezimpi. Izinyanga ngisho ezindala bezikhohlala isebenzisa ama body parts abantu. Because that time bekungenankinga ukuduka komuntu vele kunezimpi bese so ukukhohlala kwezinyanga kukhulu kakhulu. We understand? So bebevele uthotha amandla abo bawathola lapho. So usuke la wena uye le Mozambique. Ufe eMozambique bafe bawukhandela isigubhu. Ubuye nalesi sigubhu lesi siqale sikhipha amadlozi ekhaya. Masikhipha amadlozi ekhaya kuqala izingane zasekhaya seziyizinto nje edlala abafana. Into enzalayo abantu sebedaka utshwala. Lento le once ekhaya impilo yasekhaya noma ukonakala komsamo wasekhaya ukubona ngabantu bakhona. Nganje kuvele kusumfana wakhala ekhaya umdala nje singenankinga la ekhaya vele ubesidawo nje sotshwala into engacabanga ukuthi kwenzakala ephuma ekhaya eliphilayo right unless kunenkinga ngemuva edlala kuyena. So uthola ukuthi lezi zinto lezi seyilala nezingane la ekhaya. Zilala nezingane ziqeda ukudla emabhodweni. Uphi umnikazi wakho ekulandile na? Nangu khona. Ugaxele. Akakwazi ukuphuma, akakwazi kwenza lutho makungena imali ziyayithatha lezi zinto imali. Useza uficwa yini ukufa? Uma ufa kaduna lezi zinto kuyahlukana ke. Ngeke ngikhulume futhi ngako konke. Kodwa uma abanye abantu uyakuyena oyinyanga, it's either uyakutshela noma akakutsheli. Ukuthi uma ngokunikeza lesi silwane noma lesi spoke ngithi hamba uyosebenza ngaso. Ekufeni kwakho nawe kuzofuneka ubuye uzosebenza. Uze la ekhaya uzongisebenzela. So abanye bayakwazi ukuthi uthola ukuthi nina senilanda izinyanga ekhaya nihlambulula amadlozi nizama ukulungisa into yalomuntu. Why lo muntu uthothi akekho nanokuba khona la ekhaya? Unjengomuntu ngesilungu bathi mawuthatha uSathane udayisa ngomphefumulo wakho angithi nangapha esintwini bakhona abantu othola ukuthi bacingwe emsamo. Why labekho ngisho ukuba khona emakhaya ngenxa yenquma abayithatha bayasebenza phela mangukukhandela ispoke ngithi hambe uyosebenza ngaso 5 years. After 5 years if ideal yami yayithe ngizokushaya wena ubuye nawe uzoba ispoke nginikeze omunye umuntu. Deal is a deal. Ngisho ungazama kanjani ukubaleka kufanele ubuze la uzosebenza. So othola ukuthi lenkinga yakini enifuna ukuyilungisa manje lo muntu esakuleya period yakhe ka 5 years ngenikhona ukuyilungisa. Nizodliwa nje zinyanga imali. Nithi bezinyanga imali nilanda izinyanga niyifaka ekhaya nithi niyalungisa just because umuntu ekuyena ofuneke alungise lenkinga akekho. You understand? And I think ngokwakhiwa kwalento umcebo ngathi uyabolekisa ngoba lesi sipoke esikufika nomcebo same thing lo mhlali sehambe yosenzela omunye umuntu hamba nayo yonke into eyenza omunye umuntu. Uyayibona lento leyo? I think into kanjalo uma ngiunderstand ngoba mina njengomuntu onakela kakhulu nothanda umndeni wakhe angizange ngize ngithanda ukuthi ngi-engage naleyo nto ngoba ngabuka ukuthi vele sikhule sihlupheke. If manje ngifunda into ngithatha into ngiyenza
Shuthi vele abantu ukudlala ngabo ngoba shuthi mina ngizobanikeza shuthi i-taste yempilo after 4 years futhi kuzozenzakalani bazobuyela back la ngibakhiphe khona. So it's better mina ngingayi-engage kuyona. So ngeke ngisho kubantu bakithi ukuthi uma kuwukuthi umelaphi usekhuluma indaba yesipoki usekhuluma ngathi ungakuqala wenza uphenyo kunemithi emihle kabi la emhlabeni nasekulapheni ekwazi ukuthi umuntu imkhuphule nanokuthi-ke kuyingozi ukusebenzisa inyanga eyiwule engazazi yona ukuthi isebenza ngani. Makezwa kuthiwa kunento ekuthiwa isidawana isiyasifuna, kunento ekuthiwa umhlumandloyi isiyawufuna, kunethambo lokuthi uma ulifaka ukuthi isiyalifuna. Ubunyanga bulala ekuthenini ulazi usiko lwakho lobunyanga ukuthi wena usebenza kanje. Uma une-basic foundation yokulapha umuntu nomuntu mayifika kuwena akaphiliswa umuthi kodwa uphiliswa isiko. So into ebalulekile ukuthi uma uyinyanga uzazi usebenza ngani ungahambi uthatha yonke into. Ngibonga kakhulu iy'nsuku engithola ngazo ekusebenzeni kwafisa ukuxhumana nami. Ngithola Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday angitholakali, ngithola Friday, Saturday and Sunday. Inamba kaDr Ntanzi 0739741476 eThekwini ePentown endaweni yaseTshela Imnyama. Sibonge kakhulu.